la khona iphimbo lamanje ujini kokandlovu phansi le ya-150 wavele bangoma bona indana kahlathi sidonga kakhulu-ke umnotho bafowethu ngilana namhlanje hamba nophumlani kwaswele uzonethulela nje umsebenzi wakhe intazenzani kabenalaphe uma lenabe wahlathi esidabeni uzosikhulena enamakhono amaningi amangalisayo nawo sazwakalela angizile kuzongana amaningi okunye-ke engakubonga bafowethu ngibonga ukuthakasela umsebenzi wethu-CGMP osiwenzela abaculi ngoba vele inhloso yethu kwakuthi sisize abaculi noma ibaphi endimeni abasafikayo nasebekhulile ngoba sizazi inkinga abanokubhekana nazo. Cha ngibonga nje nenqumo ezintsha ukuthi ngithakasele bafowethu zingakawukhiphi-ke nomsebenzi ubonakala nijabulela ngendlela esimanga ngibonge-ke njengonjiniya wabo abafana bakithi lapho engisebenza nabo nabonke nje abaculi esisebenza nabo e-GMP sisebenzana kamnandi ikhaya labaculikeleli ongakaboni soyibonela utshene nabanye ukuthi cha kuyasebenza e-GMP asiwona-ke amaqola-ke futhi Sabingelela abantu emhlabeni. Bantu sanibonana. Fashion rasta lokukhulumayo. Hayi khona. Azelanga mhlawumbe soqola abaculi la mhlawumbe sizebindlala noma noma ethu cha inhloso ye-GMP ukusiza abaculi abasakhulayo mawukuthi indlela zakhe kanye umculweni sekusiza ngendlela e-right not ukuthi mhlawumbe sekumele uzonke nje inkomo udayise uzosizakala e-GMP siyasizana nje ngamakhaza right anormal uyabona ukuthi senzele ukuqola abantu umsebenzi siwenza ngoba siwuthanda bafowethu ngibonge kakhulu isandla senu ekhanda ningakhohlwa-ke ushaya subscribe button lapha ku-YouTube wethu Jimmy Music Production Facebook page lapha Jimmy Kubuka no-Jimmy Dlovu okunye-ke engakusho senza i-video production nayo-ke studio maskandi negospel ufuna nje ukucula xhumana nami afonele kule namba ngizobhala la ngezansi 067 946 3029 yafuna WhatsApp noma ngabe nini GMP ikhaya labaculi umntali umncane angikhethe bala lamuntu ake ngihle ngobona ngithi mina iyabonga iPitoli.
ucommente kahle noma kabi. Ucommente ngesisoka-ke ngoba mayikhala ziyakhala-ke mawuzokhomenta ukuthanda kwakho ngempela uzoba nenkinga. Uba nenkinga ucommente ngendlela e-right ezokwakha, ikhulise ne-JMP, ikhulise nabaculi abasebenzisana nathi. Ngiyabonga-ke bafowethu, ngeke nganemaningi. Nilindele bafowethu-ke umsebenzi wenkabi. Njengamanje ngicela ukuthi nibukele uPhumlani Okwasiwela enenzela iy'manga zakhe adume ngazo, asazoduma futhi ngazo, azoqopha umlando, asazodlulisela iy'nsizwa kageni. Ngiyabonga bafowethu, ake ngivaleliseke manje ngithi ngiyabonga iPitoli. Wangithembisa